Singumthwakazi. Lingipheni isihlalo ngihlale mahlabezulu ngokuhlaba uzulu azahlehla. Kunini ngihleli manzonzo okweminyaka edlula 120 ngisenzwisana ngabucezu loduwo lwasalenxuweni. Lesi siqalekiso siqale ngondlebe zikhanya ilanga. Inyoni endize yakhwitha ingqungqulu emadolo abomvu okuguqa egazini labafo sasala sizintandane. Iqhwayaqhwaya egumeni yadlisile. Yanithi nithi izumthethelo yawuthwabadeni. Yakhona umbuyiso wabuyela emsamo. Inyoni ezichaya emkhathini salanga inyanga zachithekayo. Intshonalanga inikezelene nempumalanga badla amakleza bakleza izankefu kwemofuza thina sadla umlaza lobukhokho ezweni likakhokho wethu umzilikazi umtholikazi wezinkomo labantu bakamthwakazi iqhawe lakakhumalo umzila ligazi umzilikazi kamatshobana kamangede kalanga inkomo ezavula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingoma zahamba owaphuma ezibhendlela indlela eyasedla kunondo wakhwela wehlela ngale kwezintaba zasekhahlamba wadla ngamandla waze wagoba amadolo kwezasemkhwahla izintaba wathi esadla ezinye wadla ezimahalihali waze wafinyelela emhlahlandlela kobulawayo lalele khona ekhalweni lwezintaba zemathonjeni umhlanganiso wezizwe ngoba engelanketha betshabi wasithiyela izinyani lakhe isilu lobhengula wamawaba inkunzi emnyama emanxeba izidada entanyeni usiqhobola singamatshe asenkandla uthuthumela bephethe izihlangu lemaphalane umzaco omnyama kahlalukwana otshaya izinkomo watshaya amadoda isondo lengwe labandla mumfula etshangane wanyamalala wanyamalala nya satshotshobala singumthwakazi kutshisa singumthwakazi sathithibala namhlanje sithi okungapheliyo kuyahlola akugobo lingeqondiswe azibuye emasisweni azibuye siyimvuselelo yolimi lamasiko sithi azibuye phuma langa sikhothe ukhanyise ukuthi kla sizotshikitsha sithetshezele zigqashiye kugqashuka ibhitshu yithi abanini bendawo ulimi lwethu selutshombulu siyazazi singumthwakazi Singumthwakazi sihamba sithwabaza singabakambulazi sesimhambuma kutheni isizwe sakithi omnyama ebhokodo omnyama lomnyama ebhokodo omnyama omhlophe ebhokodo omnyama saphila kabuhlungu kutheni sasibulala sampumpulwane kutheni sizwe sikamthwakazi azibuyele emasisweni luvuke ulimi sivuke isizwe. Nguzingizwana izinja zingikhonkotha zingilandela isiqholo esaqholozela ukufa kugqolozela ebusweni ngale qithuna livuliwe bazonda abathakathi.